Bayede wena ophezulu mdali wezulu nomhlaba simakade. Siyabonga Jehova ngomusa wakho ukuthi uqale nathi kulonyaka uphinde ube nathi kulonyaka uzoyophela. Asingene kahle ku2026. Blessed, this is PR Comfort Mdu, Prophet Comfort Mdu, umduduzi weintandane, umfundisi wama-2000, PCM_SA. Bantwana basekhaya uNkulunkulu uyanithanda. The person othanda ukuthi makajabula ajabule nawo wonke umuntu emhlabeni. Kodwa ke kunokufika isikhathi lapho kubonakala khona ivumvu moya umubi. Unokuba confused because ngisuke ngiyi-one ngaleso sikhathi leso. Kodwa ke uNkulunkulu ke uthi uma uzibona uyi-one ngaleso sikhathi leso usuke akutraina to another level, another situation, another blessing ozozithola. Kumele ube strong. Kodwa ke I'm not the bad person. Uma ke ibusiso ke zifika ngoba I smell the good life. Kule mpilo engiphilayo I'm very good, I'm very happy. Kodwa ke there's another blessing engizozi receive in my life, and I'm willing to share the blessing of God again to the new followers, to the new sahabas. Ama-fans wami sizodla injabulo yangempela as soon as possible. Let me address this. Kunomuntu ozibuzayo ukuthi why kuba khona ama-president abakhona kanjani. Ayeke uvele ube yi-president nje. Kumele uqale uvume inkosi njengomsindisi ukuthi kube inkosi ekulusayo. Cala bathi abantu nabakuhlalisa esitulweni sokuba yi-president kungukuthi uNkulunkulu dala abhalile incwadi ukuthi wena uzoba yi-president. So umuntu nomuntu uthatha imbewu ayifake phansi kwenhlabathi bese uyavuna ekugcineni. To be a president, it's a big journey. Kumele uqale ube comrade ulwela abantu. You understand? Ulwela nation, wazi inkinga zabantu. Participate kuma meetings. Whereby uzokwazi ukupromoteka ube kuphi, ube esitulweni sokukhosi ukwazi ukulusa umhlaba. PCM was an artist, upcoming artist, waba top artist. Today we promote. Namhlanje umfundisi wama-2000 ongumastanda. Shout out to God. Ngibusiso zakhe olayikhaya umfollowayo akabusiseke naye. Blessed. Yantsanda abantwana basekhaya singene eminyakeni omusha. Danko.